Nganza kwethu kubaleka kakhulu nganza kwethu ukuthi ngiphawule odabeni oluthinta umfokambokazi. Umbekezeli umfokambokazi insizwa edala ezalwa eHluhluwe futhi okuyiyona yaqhamuka lapha kwaZulu-Natal. Sijabule ngendlela esimanga ngendlela ayiphethe ngayo nangendlela futhi adlala ngayo ibhola futhi ngisho omakhelwane bakhe nogogo wakhe uyifakile iziyalo. Njengoba ngamele mabhinqa nami ngizozifaka iziyalo kuyena. Ngiphinde ngimgqumezelele ukuthi usimele futhi uLucas Hadebe wethu wesibili ozoqhamuka la eNingizimu Afrika. Angingabaza ukuthi ngethalente lakhe nokuyimisela kwakhe nediscipline yakhe uzolibona iphesheya kwezilwandle. Mayilibonile iphesheya kwezilwandle akazugcina ngokulibona, uzophinda futhi asezibe proud. Njengoba iWorld Cup ise-USA ngonyaka ozayo naseCanada naseMexico, lokho kuzohlonza ukuthi nakanjani umbokazi uzobe ekhona. Lokho ke a teenager at 19 years old need to be protected, not by only coach nabantu abamkhulisile bemcoacha, kodwa you are being protected by the society, you are being protected by your peers and everyone. Kodwa ngeke size siuhlonze ngaphandle umona uyohlezi ukhona nenhlonipho yethu futhi sina yenzeka. Nami nje kuningi la ngihlonipha khona ngigcine ngiyisola ukuthi bengihappy, kanti abafethu bajabule beqisa bagcine sebe ngiveza kabi ngibe ngene umuntu omubi. Ngakho ke namanje ke nganza kwethu sithi uma singavikela okwethu singaprotect okwethu siyovikelani kanti yini esifundayo ikusasa, ngoba ngelinye ilanga sobizwa ngabathakathi. Ngakho ke njengomongameli wamabhinqa lomfana futhi ungasemakhaya uyibhinqa ubuzwa ngesingisi aphendule ngesiZulu, abuzwa ngesingisi aphendule ngesiZulu, azigqaje ngokuthi yena uqhamuka emakhaya eKZN eHluhluwe futhi akayinakile into eziningi. Asingamenzi ke umntwana emncane semnakise izinto eziningi angadingi ukuyinaka ekubeni sifanele simvikele ngokwe social media influence, simvikele ngokwe social media trending, simvikele nangokwe nokama content creators, nangokwama news portrayers lawa agcwele online njengamanje. Ufuna uzazi ukuthi lento yenzayo ekusaseni lomntwana uyayithanda nawe na. Mina lo mntwana angiqala ukumbona ehlangana nensizwa zakithi oBig Zulu no quality o 2% nabanye abafana abagcwele la indimeni kaMaskandi kanye nezinsizwa zethu lapha oSimphiwe Mfokamasona. Lokho okubalula ngoba umfana wala kwaZulu futhi abamaziyo futhi uyaziwa kuMasondo ukuthi bathanda kakhulu ibhola, futhi umfana amaziyo abamkhulisile benabanye ocoach basemakhaya le eHluhluwe. Leyo nto ke ngibalula ngento eyodwa ukuthi kuphume umphumela onzima kakhulu la umntwana etholakala ehleli hlonipha obhuti bakhe, ngoba mangithi ngiyalandela ngoko research yami ngoba sengiyenze research thoroughly ngithola ukuthi lo mfana cha utshala kaphuzi at all. Ngicela le message ye straight and into engiyitholayo lapha ukuthi ngoko research yami engiyenzileyo umfokambokazi la umbekezeli umfokambokazi lo mfana no 19 years utshwala akaphuze inhlobo, udiscipline ufocus into eziningi akayinakile, uthatha imiyalelo kagogo wakhe nomndeni wakhe nezihlobo zakhe nomakhelwane bakhe abaphakamisa ukuyigqaja nokuyiqhenya ngaye futhi nefleke lapho KwaZulu-Natal futhi ungwasemakhaya. Njengoba ke ungwasemakhaya eyibhinqa uyingxenye yomhlaba engolawulayo nengophethe, asiphethe ke lo mhlaba budedengu. Ngakho ke ngizokusho ungahlonisi lokho ukuthi lokho esikubone lapha ezungezwe utshwala lapha akwenzekanga ngale ndlela abantu sebutoleka ngayo. Futhi ngiyacela ukuthi nabalandeli becase ngoba mangabe egilini manga kubafana bayajabula bencoma, abangasebenzisi uxipha ingane ekuthenini igcine ilimala ngecareer yayo ngento engekho.
futhi nobaba uKhoza ngiyamthemba ekukhuleni kwakhe isipilweni sakhe nomfowethu uNcikazi uyena wayengikhoja mina sikhula sidlala ibhola ePhoenix uyazi baba uNcikazi futhi naye uzongifakazela ekutheni cha lo mfana hayi ngempela ukukhuliseke kahle kangakanani mfowethu mfowethu Mandla uyawulaza udaba angichaza into eziningi kodwa kubalekile kakhulu umfokambokazi akavikeleke ngayo yonke indlela ngoba uphethe iflag leNingizimu Afrika ubheke nalo eNorthern America la kuzoba khona leWorld Cup khona USA, Mexico and Canada ekuyoqopheka khona umlando ngakho ke if we have a secondary Lucas Hadebe so we must use that opportunity and make sure that we accomplish the unaccomplishable and we curse the barriers that were in front of us. I trust and know that Dr. Ivan Khoza, in due respect, him as a chairperson of Orlando Pirates and PSL, he will definitely take into consideration that the young man was raised with the discipline of higher magnitude. Will never punish him for visiting his brothers. Eyothenga izimpahla lapha kumfowethu Mandla kwaCroll eyothenga izimpahla khona wafike wabona abafowethu behlele ngaphakathi bevuma ingoma oBig Zulu. uBig Zulu sengimthembe into eziningi use create ama careers amaningi angikwazi ukuthi uBig Zulu ngingamethembi ngoba uyena ngimfice ethi sabafane bavikela enethinta idakamizwa nani kodwa makuhleli kujatshulwe obhuti abadala bejabule wayesethe umfana ebabona abantu abahlezi bebuka ku TV wajabula kwasondela kube yiphutha ke ukuthi iexcitement yo quality niyazi ikiwi ke nawo ipolish zonke ezicathula iyagijima yo polish ikhokhola kambokazi ikiwi le ekuthiwa quality lo doti ke umfana ke uyena ke la ogcine esepolisha la kufanele apolishe khona wayishiyona ke naye ngeexcitement kodwa futhi noma zivelile izithombe zotshwala kodwa utshwala akaphuzi lampana kwaMbokazi ngakho ke as a president of the Pinga Nation I want to be very clear and be ordering ukuthi my research is accurate and Mbokazi fanele aqhubeke nomsebenzi wakhe sifocus ku World Cup sifocus ku PSL nomsebenzi omuhle sibabongele kwi celebration yabo ethinta ukuwina kwabo iMTN 8 and use the celebration and to us and make sure that we conquer this world. I thank you. Yeah,